Nginibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kubona ku-Black Fear khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufu Zadla ngamandla esiZulu. Le ishow siyibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. So today ngivakashele ubhuti wami uyabuya-ke kwesibili manje uzongichazela ukuthi wayekade efike ngani ekuqaleni uzoqala asilandise nanokuthi-ke manje-ke asichazele ukuthi kwagcina kuphelele. Bese simuze ukuthi ingabe usiphatheleni sabona? Sawubona. Kunjani? Ngiyaphila. Ngi-right nami. Ngicela ngikhumbuze ukuthi wakade ufike kanjani la ekhaya, sasithini story, ke ungilandise nje kusukela ekuqaleni kwaso kuze kufike egcineni. Oh yeah. Ngithandana nosisi la. Usisi ngamthatha emakhaya sahlala naye umsebenzi wami ungangikhokheli kahle. Okay. So ngahamba ku Facebook nama social media ngabona ukuthi khona abantu besilisa abadinga ukudayiselwa ucansi. Okay. So ngicela ngidayisa ucansi ke ngibe ngithi ngiyasebenza ngithi ngidayisa ucansi ukuze ngikwazi ukuthi ngenze intombi yami ithi iphile kahle ibe sequeen. Mengikhumbula kahle sagcina sifonile. Safona ke yaba surprised. Yes, uconfess. Yes, ngaconfess. Yeah. So kwi-phone call the time kade uconfess wathini? Wathi uyaxola and uzokwamukela ngokuthi udayisa ucansi or wachitha? Yabona sathi sikhuluma sisela kuhlelo. Saso abantu abazohamba beyoxoxa ngoba bese sithandana isikhathi eside la. Yes. Bese bomuntu ozoba nekusasa naye mina nje bengibona nekusasa naye. Okay. Sagoduka ke nesigoduka. Kanjani uma usufika endlini? Kwabanzima ngoba kwabizwa imndeni phela lo muntu bengifisa nje ukumenza ngodosi kubo ezesuka kube ezeThekwini wayeze kumina. Imndeni yashaqeka ke ngesenzo sami esingaziwe emakhaya kuyimanje nje mina ngisakwazi ukuya emakhaya. Sengiphelele nje la eThekwini. Angisakwazi nje ukuya emakhaya umndeni wami lo semakhaya ngokuhlazile. So nje manje akusekho nje ukuthi ubuyele emuva mhlambe. Mhlawumbe kungenzeka ukuthi mhlawumbe inhliziyo sezehla ulaka selwehla mhlawumbe uzama uzwano futhi. Yabona into eyenzeka emakhaya lento lengenza abayazi. Kwale yokutabaneke nje. Yabathusa. Yabafana nje abawu2 abayi yabo. So ukuze umndeni wami ugcine uphephile wangidisowna wona wathi nje awusahlangana nami bangidingisa as ilunga lomndeni ukuze bona bebe nesithunzi baqhubeke behlala ngoba banayo indawo. So angisho ukuthi mhlambe seyisondela insuku zakho zokuthi udlule emhlabeni, cha ngisho kanjalo, but akekho umuntu esazi ukuthi uyohlala ingunaphakade emhlabeni. So bacabanga bafika phi mekuza ngasekuthenini usudlulile emhlabeni babethi phela kufanele uhlangane nomndeni, kufanele ufihle umndeni. So bacabanga bafika phi ngaloko bathi uzoshona phi? Uyazi inhliziyo meziphezulu. Umuntu ukhuluma noma yini medini. Abacabangi as far as that, so angazi. Angazi ukuthi bacabanga kwafika phi. Ngilahlekelwe mina. Ngilahlekelwe umndeni. Sizamile nosisi saqhubeka. Yes. Sahamba counseling, couples counseling. Sikwazi ukuthi sihile. But she just couldn't heal yena as umuntu esimama because ukuthi siba nama argument kancane uzovusa ukuthi konje wena vele ulala nabafana yabo. Nami the more ngizwa lento le the more it got indoctrinated into my mind. Ngavele ngamtshela ukuthi ntombi ngoba lento it was becoming toxic. Yazi ngiqala ngenzela imali ngenkathi sina le toxicity kwi relationship yethu bese kuyi escape bese kuyona ngibalekela kuyona just to feel happy. Sahamba ke isikhathi sahlukana nosisi. Yes. Ekuhlaneni kwethu lento ingenzela imali vele. So ngayinikela ukuthi ke angiphile lempilo officially kwaziwe nje ukuthi mina ngiphila lempilo ngenza le service le ekanje. Ngoba ngiyaphinda futhi njengoba ngisho ukuthi angisisona isitabana cha. It is a service I provide kumuntu obulilo ofana nami odinga ukuthi abe serviced kuphela. Ngokujula ke kwayo sinezimpawu eziningi esibonana ngazo. Okay. Mina since ngumuntu o provide service ngifaka iQtex umneno wodwa lebovu. Oh, okay. Abanikazi bayo bayazi nami ngiyazi. Oh, so njengoba ugcobile nje kanje
Iqonde lokho? It's not an accessory, no. It's a sign. Oh, okay. Abanikazi bayazi. So sengayinikela kule mpilo lokuthi ngiyoyidayisa ucansi kubantu besilisa kuyoze kube mawukuthi ke mhlambe at some point ngoba baye bathi into masuyenze long enough ugcina usushintshile wawena makuthi ngiyitholelo wami wesilisa esiphila ngoba phela kuphela Uyohlala again. ngilahlekelwe umndeni so kuyodinga ngibe ne-stability empilweni yami at some point. So akukho nje ukuthi okay uhlukanile ke ne-girlfriend yakho kodwa ke akusekho nje ukuthi mhlawumbe ungashela mawubona intombazana nje awusaboni nje umuntu ongafanele abe umuntu wakho. Sevele ngiyibonela idrama nje. Oh, okay. Sevele ngiyibonela idrama umuntu intombazane and futhi khona into engifuna ukuyenza ibe clear abantu bengadideki. Angithandani na, it is a service. So sekunokudla nje uphuza utshwala kakhulu ngidle niyobisa ethizeni just to numb the pain of what I'm going through because I'm lonely. Yabo. Oh, okay. I do enjoy it ngaleso sikhathi, that moment I do enjoy it, but in reality I'm lonely. Kodwa futhi le mali engiyitholayo gives me a temporary comfort ngaleso sikhathi. I-ecstasy iba khona leso sikhathi ngiyithola mengithi ngalo manje angisweli. Into mengiyifisa ngenhliziyo ngiyazi ukuthi kufanele ngiphume ubusuku obungaki ngiyithenge. Experience mengiyifisa ngenhliziyo edinga imali ngiyazi ukuthi kufanele ngiphume ubusuku obungaki ngiyi-experience. So yes, khona I've lost something, but futhi I've gained a freedom to actually live out my heart desires. It's a painful price of losing myself and my family. So awukazi ucabanga mhlambe ukuthi ungathola umunye umsebenzi mhlambe uyawuthanda nje lo usu right ngawo. Yabona nkosazane meke mhlawumbe ukuzwe ngalabantu ekuthiwa ama-slay queen. Ngenze example ngabo. Intombazane yabe slay queen ngisho ingasafuni. Ngoba once wafika kwi-level ethile empilo waba accustomed to yona. Yes. Even your system, even your state of mind ayivuma ukuthi uphindele phansi. Ngamani ufele la ukhona noma uye phezulu. Yabona manje impilo yami ngendlela sishintshe ngayo. I don't think khona umuntu engathi ngiyamsebenzela i9 to 5 angiholele imali. Kanti wenza malini awungixoxele nje. Yabona baningi abantu abadinga le service and futhi abanye babo bawosaziwayo nosopolitika abanye. So Okay. kuyadependa ukuthi uthola umuntu onjani and nawe usebenza kanjani and who recommended you. Yabo. So uyaphuma la no100k ngeweekend. Yabo. Uma ukuthi mhlawumbe ku dry ngiyaphuma na25k ngobusuku. Ku dry ke lapho ngiyabona ukuthi Ngobusuku. yes. But here's the catch. Le mali le ikhona iningi. Njengokufika kwayo ukusheshsha uhamba kwayo ngoba phela fanele ngithi idakamizwa thizeni. Oh, okay. Ngoba uma umuntu straight usungena kule mpela it's a traumatic experience. Ubona umuntu obulili ofana nawe umbathe nabo. But because there's money. Yo 25k ubusuku. Ubusuku. Uma ukuthi nje impela ngoba nalabo abaqhamuka kuthiwa ama-tourists abaqhamuka phesheya. Bayazi ngami. Especially ke mina nje. Okay. High demand, so I'm even able to set my own prices. Oh, okay. Yes. Yo. So uma kuukuthi okay, ushilo wathi awuthandani nabo i-service. Wena wawuchaze ngokuthi konje uba wesifazane noma kuba uwesilisa konje wawuchaze wathini lapho? Kuqala bengiba wesilisa phela but manje Oh, okay. izinto seyishintshile akusafana kuqala and imali le umuntu ngiyazi akhipha 100k wakhe efuna into ethize wena uzomlimisa yabo. Oh, okay. So that is why So ekuqaleni waqala kwabo wena owesilisa. yes Then kwahamba kwashintsha ngithi labantu bahlukile khona ama bottom khona ama top khona ama versatile khona nama bi sexuals. So Yo. umuntu nomuntu une preference yakhe. Okay. So mina since ngize ngemali whatever your preference is ngizokunika ngithatha imali yami ngihambe ngiyobona ngenze njani bese ngihambile. Imake ngicela ungichazele kahle. Ungadinwa tu. Sanke siyazi ukuthi indawo le engemumva wena umlisa awufani nami awunali ngaphambili unengemumva kuphela. So siyazi ukuthi ingemumva kufanele kwadala ukuthi kufanele kuphume udoti.
akudaliwe ukuthi kungangena something. So uma kuyileso sikhathi leso uma ubusy naleyo service leyo wenza kanjani ukuthi mhlawumbe udoti awungabi bikho? Angithi mostly udoti kusuke kudispose into kade uyidla, so angidli. Ngiba kuma-liquid diet or mhlawumbe yogurt yabo, into engeke izenze isisu sibe upset. Oh, okay. Nenye into ebuye idle imali kakhulu as fast as it comes in. Sinodokotela bethu abasizayo to patch it back, siba kuma-medications athile for the body to recover yabo. Oh, okay. So yikho ngathi le mpilo le abantu abanemali abayiphilayo because iyademanda financially, and mina ngoba kuyibhizinisi nje ayidemandi financially kuphela, idemanda even nasemoyeni, spiritually kumina as a person. So abodokotela basiza ngokwenzani, ngokubuyisela isimo ukuthi Isimo through surgery, kube khona amaphilisi ama-injections owathathayo. mhlambe nje uyemva kwesikhathi singanani? Phela ama-breaks ukubona mase kuphela ama-break ukuthi hayi-ke konakele. Phela ama-break ngalendlela ukuthi mhlambe uzuzingcolise wena noma uba kulesi simo lesi sithi uma uzwe ngazi ukuthi ungaya e-toilet ngathi ungangahlala immediately uhle. Yes, uhamba e-toilet. Yes, yabo. Oh, okay. Uyabona lapho sekonakele sekumele uhambe bazofike bakujove bakunike namaphilisi akhona. Uyoba kuleyo liquid diet for 1-2 weeks phinde ubuyele esimeni omzimba. Okay, kodwa akubuyeli kanje ngoba nakho wazalwa. No, so sengasafani, so sekuyinto ekumele njalo ivuselele. Okay. Yabo. So ujove kuphi? No, ujove Enqeni noma esinqeni. esinqeni. Imjovo, it's a normal injection, it's just that izinto eziphakathi. Oh, okay, ziyolungisa. Yes. Oh, okay. And then mase uyathungwa. Uyathungwa futhi? Phela angithi uyazi ukuthi akumele ngene lutho. So iyalimala. So uphola nini kuloku kuthungwa lokho? Uhlala 1 to 2 weeks depending Okay. ukuthi medication oyitholile injani. So angithi uyabona ke sometimes ngiyohlala 1 to 2 weeks anginamali ngisebenza. Yo. Uma ukuthi ngiyasebenza lapho sengisebenza ukuthi imina ngizoba yi-top. Now ama-customer amaningi awekho lapho. Oh, okay. Awekho. Imali awuyenzi kanje ngoba nakho sekuyi-bottom. Yeah. Yo. So manje njalo ufanele uhlalele ukuzilungiselela ukuthi hambe kudokotela uyabuya ubuyela khona, hambe kudokotela uyabuya ubuyela khona, futhi naye lo dokotela naye uyakhokhelwa. Yeah, imali serious. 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 That is why mengicharge, especially for i-bottom, charge imali serious because I know ukuthi I need to break it down into 3 sessions ukuthi imali yami le yokungiphilisa. Imali edakamizwa le. Yokubulala inembezi. Kube imali kadokotela. Uyabona lo 100k ukuthi awusendi umsebenzi wa 100k mabuso ufika esandleni sami noma bank account yami. Yo. So mhlawumbe awucabangi nje ukuthi mhlawumbe ungenza imali ngenye indlela? Yabo sisi loba sengichazile impilo engiphilayo manje. Mase kuthiwa ngikusa ehotela lami noma la ngiqashe khona eroom yami uzobona ukuthi wena uma ubona babukhazikhazi ungavuma ukuthi bukulahlekele. Mina kufanele ukuthi sengifile ngiphila ngoba if ever I were to lose all of this ngokuthi ngilalela unembeza ngiyoba inhlekisa. So kungani ungavele nje uyitholele umuntu wakho o straight? Hayi wesifazane ngoba ushuthi khona le ndlela osuyijwayele. Uthi ubusebenza ngala kodwa ube une relationship because uchazile ukuthi u lonely. Banesikhwele abantu. Especially bebeze khona ozakwethu sisebenza nalo msebenzi uthola ukuthi uthi hayi sengitholele mhlawumbe ukukhehlana lami okusoma business wami. Bafuna uhlala endlini. Oh wena ufuna ukuphuma wena. Ugcina uphenduka unodoli usumuntu ohlala endlini and uyazi once wahlala endlini you lose power as a human being general usuyondliwa. Yabo. So even ivoice yakhe ayisabi khona. Abafuni usebenza. Wena ufuna umuntu ozokugada. Yo. Yabona kwaba toxic kakhulu ngesikhathi sihlukana nentombi yami through
lento le. So angifuni ukuphinde ngiyibone ngisesimeni esinjeya futhi. So ngoba nakho walahlekelwa umndeni, that's 1. 2, walahlekelwa i-girlfriend yakho ngokuthi uphumele ubala ngomsebenzi owenzayo. So ucabanga kanjani mekuwukuthi mhlambe khona umuntu onenkinga mhlambe afisa ukuthi ayikhulume but ashawa ukuthi uzolahlekelwa okuningi? Ikuphi okukhululekisa kakhulu ukuthi ukhulume ulahlekelwe noma vele ugcine nje kuwena enhlizweni yakho okwenzakala kuwena? Kuya ngawe as umuntu ukuthi ukuphi okwazi ukuhandlisha. Okay. When it comes to unembeza, ngoba ungathula unembeza ukudla. Uvele usuku uzace nje ungonakelela ukuthi uhleli nawe uyaphela. Ukhulume ulahlekelwe umndeni or whatever ulahlekelwe leso sikhathi. Shutho kubalekile ukukhuluma. Yes. Nanokuthi when as a person are you willing to lose something to gain something, because I lost family. Kunengilahlele but lempilo since ngi-embraceile ngijabulile. Leyo temporary happiness aleso sikhathi. Yebo. Bake bakhala kakhulu kwi-comment section bethi ngicela ungasifihlele i-app, ucela usitshele ukuthi yini igama leleyo app leyo because nathi siyadinga ukwenza lo msebenzi onje. Mhlambe manje ngabe usushintshela umqondo, ngiyakhumbula eqaleni wakade uligodlile igama. Mhlambe manje ngabe usushintshela umqondo uzobatshela ubazise noma namanje nje usamile ekuthenini hayi ngiyayigodla le app le. Yabona ngendlela lento yethu eyimfihlo ngayo. Awuyikubona ibona beza kuwena. Okay. Mina ngangingaqala ngisebenza. Kwathi mase sengena fully kule mpilo. Ibona beza kumina. Okay. So nje angikwazi ukudelete i-app. Mokuthi ngempela lo muntu uready. Bayoza kuwena. Ngoba manje abantu abaningi bacathi kulula. Akulula. It's not easy. Akulula. Yo. So manje usebenza nomuntu niyazivikela noma mhlambe abakhona ama-test enwenzayo, utest igazi kuqala kuyima ukuthi sesiyangena manje emsebenzini? Yabo manje singiyagula. Ngoba mufika kule territory labantu umuntu uzokutshela kahle ukuthi ngeke ngize ngikhokhe imali engangikhokhile i-condom. So ezinye zeyinkinga enginazo lezi engeke ngiyibuze ngelinye ilanga ukuthi was it worth it yini mabe sengihleli ngedwa kulela flat lami elinazo enabo bonke ubukhazikhazi nginabo, ngoba njengoba ngike ngasho iqala ukuthi into engiyifisayo engibona ngamehlo nangenhliziyo yami ngiyakwazi uyi-afford. Yabo. Kodwa kupheni kosuku ubumina angisabazi ngisho ngiyibuke esibukweni. Yabo, ngoba manje nje ngiyagula. Hlatla leyo ke medical field siyaba advance ngaleyo ndlela ukuthi ayisabulali manje ngculazi mawukuthi udla treatment yakho, but futhi mina sengiyoba isigqila se-treatment, isigqila sayo lo dokotela engihambayo for ukuthi fanele apheshe lapha nalapha. Yabo ukuthi ngiyakuzwa uthanda ukubanza inyama, ubona ubukhazikhazi nenjabulo, kodwa mabe usungena emva kwekhethini uyabona ukuthi no. Kuningi shem, kuningi kakhulu. So wawukade unabo abantwana before uqale lo msebenzi noma kwangakafiki? Babengakabi khona ngithi. Okay. Bengumuntu mina oqhama emakhaya. So bengikholwa ukuthi lo nomntwana bese sengishadile uzothatha isibongo sami. But futhi ngingijabula ukuthi anginaye ngoba yini oyizoyitshelwa ngoba kwakhe. What type of seed will I bring? Ngoba futhi ngiyoletha umuntu oyoba corruptible njengami ngoba I was able to be corrupted. Wawukade unayo umfowenu noma mhlawumbe udadewenu, unabo abashana mhlawumbe abafowenu banazo ingane zabo nje? Bakhona udadewethu nabafowethu. Banabo abantwana? Banabo abantwana. So ukuthi nje mhlawumbe ngaleso sikhashana ngithumile leyo grocer futhi ngingasho ukuthi iqhama kumina meye ekhaya. Ngeke ke uzuyinqaba ukudla sekufika. Hayi ngeke. Akulula. So uke wacabanga wafika kuphi ngama-generational cases? Because isikhathi esiningi umlando uyayiphinda. Mangase kube khona umuntu mhlawumbe ozalweni lakho, mhlawumbe ingane zabafowenu noma abashana bakho owehlelwa ukuba sempilweni oyiphilayo njengamanje. Yabona. Ungafila kanjani? Njengoba kade ngichazile nje ukuthi izinto ezikanjalo sewaba ufuseke ukuthi makwenzeke okwenzeka ngoba kwenzekile kumina bengazi. Okay.
ngoba ekupheni kosuku awufoswanga ukhonjwa ngesibhamu. Wena you took a choice, manje-ke phila nama-results ayo leyo choice. Khona it would be painful ukuthi kube khona omunye umuntu wasekhaya ongadlula kule simo lesi, kodwa-ke kuyobe nakwi-decision ngoba engiyobe ngikwazi bithi ngidloze libi or elihle ukuthi akakhonjwanga ngesibhamu. Ungafisa ukubafundisa ukuthini abantu mhlawumbe abasakhula abaseza emva kwethu mhlawumbe okungenzeka ukuthi bona bathi mina ngiyidinga i-relationship, mhlawumbe ngiye ngabona abazali bami ubudlelwane babo abulunganga, so mina ngizobe ngiyaphi because vele ngibonile abantu abaphambi kwami azange kulunge kwabo. Mina ngifuna ukuyiphilela nje kanje, ngifuna impilo so angifuna i-relationship, angifuna ingane, angifuna emndeni, ngifuna ukuphila le mpilo le. Ungafisa ukuthini kulabo bantu kanje ngoba futhi usuchazile ukuthi lento le ifanele lokhu uhamba njalo uyovuselela kodokotela nalapho sayokhokha nje yonke leyo nto le. Impilo sometimes bake basho bathi ungabobuka utshani bamakhelwane bobuhlaza, awazi ukuthi yini abenza babuhlaza. Yabona impilo le engiphilayo leyo mpilo ukuthi wena uzoyibuka ngale uzothi ezara impilo lo futhi nakunemoto ezofoma manje ibenge ngi-afford ngisasebenza ezi-serious. Yabo umuntu ongazi kwayitshele ukuthi hawu kanti kunzima uma umuntu ufunda uneliseka. Njengoba ushilo khona into kwayisho mayelana nokuthi izinto zabantu abamnyama siba namadlozi, ukucabange in the near future ukuthi uyobayidlozi njani ngoba mina sengiyazazi vele ukuthi ngiyoba yihlobo luni ledlozi. Kuyothi mekubizwa amadlozi ngiyawabizwa mina ngobani emkilwane engayenza. Yabo so umuntu akafunde kuneliseka, azame ngayo yonke indlela ukuthi emenza iy'nqumo, uthathe iy'nqumo ey'phusile eziyokwazi ukuthi nakusasa ememile ngale ayiqhenye ngoba mina ngiyiqhenye ngalesi. Ngoba kwakuphila sometimes ngithi ngathi mhlampe ngiboshiwe, mhlawumbe bekungcono uma ukuthi sengishonile ngoba mhlawumbe abengiphumule, uma ukuthi ngempela kaphunyulwa ngale ngoba hayi khona awusayithokozeli lento le. Angisayithokozeli kodwa futhi akuphumeki. Ngeke ngisakwazi ukuphindela ngiyoqasha elokushini or mhlawumbe leyo ndlwane encane. Angeke usakhona. Angeke it's le mpilo le of wealth noma of being rich is addictive. Ayiphumi. It gives you a certain privilege, certain power, and it has earned me a certain respect, but at a very, very painful price. Uke wangiphatha kabuhlungu mawuthi ulahlekelwa umndeni wakho. Ngiyathemba ukuthi uyophola ngalokho ke wehle enhlizweni ukuthi ulahlekelwe umndeni wakho ngenxa yempilo osuyiphila. But-ke ngiyabonga ukuthi ubuye uzosichazela kabanzi ukuthi wagcina kwenzekeni the time kade uconfessa kwi-girlfriend yakho. Ngifisela inhlanhla ukwazi ukuphola ngokwenele ngokulahlela umndeni wakho. Ubonga mina mhlawumbe ngoba sengikhulumile nje ngesizakala. Mbukela lapha ekhaya siyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Ngiyethanda kakhulu. Bye.